Ngibona uphethe nayo indoda. Hawu. Ngibona uphethe indondo ngiyaqala babukela ukuyiphatha lento iyasinda. Ngisho yangempela. Yangempela. Nami leyo nto engijahukizwa kuqala mangiya lapha phambili. Yangempela. Ukuthi mangiyibamba izosinda yini. Izosinda yini. Because mangiyibamba velethi hayi ngiba disappointed. Angisawazi ngiyabonga phela. Iyasinda impela. Fanele ngisinde. KZN bani. Yeah, KZN Entertainment Award. Okay. Kwabanjani umuzwa uthola lento? And ifika kanjani? Usho nje ngale ya humor sengiyithatha. Le humor le. No, ngale ya humor. Hey, kuhlale esengithi kuhlale sekuzinto hlale wina. Sikuhlale kuvele. Uyaqala ukuwina? No, beweyesibili le. Angithi ngale lo ku2020 ngwina u2. Asiqale la. Bengayikhona wesibili. Khumbula phela siqale emuva. Yeah, siqale emuva. Ngomuntu yakho. Uyabo, wena waqala wawina ubhaka calculator namarule. Wakhuphuka. Ngakhuphuka. Ngazowina iDStv Mzansi bani favorite choice award. Okay. Yabo as the favorite comedian. Like as I said then ngazoyiwina ngoDecember 15 kuyi birthday yami. Yabo. Kwaba nosuku oluhle kakhulu lokuzwa. Ngavela ukuthi uNkulunkulu uyangihlelela. Ileyo nto nje yafika ukuthi yazi uNkulunkulu uyangihlelela. Ngoba mina before ngikholwa. Yabo. Uyakholwa? Ngiyakholwa ngisindisiwe mina. Okay. uJesu i-role model yami. Okay. Yeah. So before ngisindiswe mina lokhu zami birthday yami bebheda. Bengazi ukuthi kuzobe birthday yami ngizophoxeka. Khona into ezongiphoxa, khona into ezokwenzeka. Bengihlala endlini yabo. Uyivalele? Yeah, uyihlala endlini. Manje khona lenye intombazane engangichitha ihumor nayo. Okay. Yeah. So ithi yona icela ungikhiphe. Ibuzi ngenzani kusasa inguza ngomhla 14 kuzobirthday yami ngomhla 15. Wenzani kusasa siyani mina. Hayi anginayo imali zobe ihlala endlini. Ithi icela ungikhiphe. Ngithi okay, sure. Icabanga ukuthi yona benze ngihlala endlini ngizama ukukrosa yona. Yabo khona omunye obaleka kakhulu engizobe nginayo. Unayo. So manje mase ufuna ungikhipha, ufuna ungigada. Okay. Naye akanayo imali yokungikhipha. Kodwa befuna ukubona ngizovuma ngavele ngavuma mina. Yes. Kanti ayikho imali kuyena. Hayi kwenze kanjani ke manje? Usehamba nami manje ungikhiphile. Akasazongikhipha kanjani. Sekukhiphile akasazi. Befuna ukubona ukuthi ngizogcina ngifikile, ngizogcina ngivumile noma ngisazozama ngaba khona ngempela futhi. Sahamba. Ngithi mina ngibona ukuthi hayi izinto zami ziyahleleka manje. Nangu umuntu uyangikhipha. Avele ngakuthengela lutho. Kanti umuntu ufuna ungibona ngikhona. Ahambe nami Swiss Coast uyaqala manje sengichaza isiyanda imali nangimina ayikho kahle. Yabo. Asikhethe ukuthi senzani sibuka imovie noma sidle breakfast ewini. Ulambile futhi nemovie yafuna. Ngithi mina because ibreakfast ngijwayela sendlini ngiqale ngalo. Imovie mhlawumbe ngenza usuku lube special. Ngithi asiye kwimovie. Nama movie angwazi. Angizazi izinto zama-movie. Masifika lapha emathikithini ngani lamantombazane ayangazi. Lawa ayashala phana. Angibone kuma-idols ngo-2014. Okay. Sanani ama-idols yabo. Athi hayi Siyanda. Hayi wena unemali wena kade uvele kuma-idols. Yabo. Yo. Lapho nami angifuni ukuthi ngithi awunayo. Angifuni ukuthi ama-idols ayikho imali ye-holding mic yabo. Yes. Ngithi mina hayibo. Phela uyena ongikhiphile yena uzokhokha. Yabo. Ukhomba yena ngithi ngangikhishiwe. So akusho lokho Siyanda, akusho lutho nje unemali wena kade usikubona iSouth Africa yonke unemali. Ngingaphiki ukuthi nginemali. Ngithi naye phela usuku lami olukhulu lamhlanje. Uzomela ukukhokhela. Hayi bethi sisi wena nje ungakhokhi. Ukhokha yena lo. Yo. Naye uyaqala useyangibuka. Nangu umuntu wakho. Ebazi kahle uthi wena unayo. Naye sengiyabona akangijwayele kahle. Sandwich kusho naye vela akakholwa ukuthi anginayo imali. Uyabona ukuthi bayangisiza lapha. Yabo angibuke athi. Nami ngimbuke ukuthi nayi bo. Yabo bethi sisi khipha imali ephaketheni la.
ngithanda inkosi yami akangasifaki faka isandla ngoba ayikho imali yabo ngilwela ukuthi singangeni uyazama ukusifaka ngilwe ngilwe athi uyazama ngilwe kusho ukuthi naye hayi uyala asifaki uyabona ke manje sengilwela ukuthi singaphumi ngilwe ngisibamba athi ukuthi ngilwe athi kusho ukuthi hayi naye ukhona hayi asikhiphe asikhiphe mfethu angiphathwa kabi ukuthi kakhulu ukuthi wasikhipha singenalutho into engiphatha kabi kakhulu ukuthi kwaphuma nephakethe lalenga mfethu iphakethe lami uyazi ngalibona iphakethe lilenga ngakhumbula uJesu elenga esiphambanweni ngalibuka iphakethe lilenga ngamkhumbula uJesu elenga ngalibuka iphakethe lilenga ngalibona ihlazo inkosi yami ngalibona ihlazo elenzeke emthini ngalibona manje nali la selenzeke phakethe leleke labo sisilabade belokhu bethi khiphe faka isandla sisi abasakhuluma sevele babukana sibabonile ihlazo babukana bababheka le baqhubeka bashayela abanye balungisa izinto abanakile ufuthi ngabe niyangena phela emovini sengibuya manje basangithatha njalo wasiyanda lwana kade bemusho lo wayibukakala South Africa sebethi manje nizongithanda because mina sengikhethe mina i-3D kahle kahle angiyazi phela ngikhetha le biza kakhulu yiyo futhi lento futhi eyenza lo ukuthi acathi futhi nginayo imali yabo why i-3D uyazi kanjani uyewuzwe ngabantu no mina kuthola ngithanda yiphi movie ngezwe igama le movie ngathi le kanti i-3D yabo alright manje sigagamela i-3D hayi kuvele kube ukuthi kuthiwa ke selishayiwe ithi kuthiwa asikhokhi akusakhokhi naye usethena wena uthatha 3D phambi kwalabantu laba i-3D Siyanda iyabe nje funa yabo ngithi mina nami sengibalela ihlazo eluthi kunezeleke ihlazo naye kulungileke kuthiwa kunele imovie yodwa la 3D ngena wena ngithi naye ngenayo uthi naye bo kanjani sandiyake yenziwa leyo nto hawu bathi labo sisa ayiyazi-ke nje leyo nto yenziwa ngiyabona sengiyacasula mina ngicasula nayo yonke lento ukuthi iphakethe lakho lilenge esiphambanweni njengojesu manje sami ngikhetha imuvi engakhetha yabo uyanqatshela futhi ngena yedwa kuthiwa lento ayenziwe kuthiwa yenziwe zonke izinto zami mina ziyaphikiswa ngithi hayi kulungile ngiyahamba mina yabo ithikithi leli ngilishiye la kuthiwa manje niyayishiya ilo yabo ngashiya laphana pheke lokho sahamba naye wangilandela yabo waqhubeka-ke mfethu wakhomplena kodwa nje ama-birthday amayinjalo kuze kufike lana ngibe ne-birthday Siyanda Maphumulo ngithole i-award nge-birthday hayi into leyo mfethu kumina eyaba nkulu kakhulu leya so ukuthi ngangeke ngisho phambili ngoba isikhathi kwakunane angithi kunama yini lento leyo angazi phela mina Siyanda ngaze ngiyithole lento kuyokwenza njani kanti ikhefu yakune-curfew ikhefu yayingobani yayingo-11 so manje mangisho ispeech umusho ispeech wakucatshanga ikhefu ukhuluma phambili yayingekho lento othi ama-award leyo kuthiwa ukuthi dumelani khabsheni yabo ubingelela abantu ngayo yonke ukuthi da ohlala endabeni lapha ikhefu so manje wena into eyenza ukuthi mhlambe uthole ukuthi awusakwazi ukuchaza yonke lento ingenxa babe kubambisa ukuthi ingenxa ukuthi ukhuluma kakhulu noma no yimina nje phela nami yabo khona lento ukuthi nawe awazi noma uzoyithola lento mina phela ngumuntu vele okhanga yabo khona umuntu wayezothuka athi hayibo engazi ibirthday yazi mina ama-birthday amayebheda yabo washo naphambili akhale ethi iyaqala ukwenzeka into enhle axoxe yonke into mina ngirelaxile mina so ngikwazi ukuyixoxa manje bahleli phansi sesihlalele phansi sine-human manje angezwa ukade uthola le award usubiza idudla zaseThekwini uthi ayizokubambisa ngoba iyasinda ngapha nowangakhona ukuthi iyasinda kwawukuthi nje anginawo amazwi yabo inhliziyo yami igcwele ukubonga kodwa angikwazi ukusho ngamazwi ukuthi ngibonga kangakanani so ngicela-ke labantu ukuthi nje bezoma la phambili abantu babone ukuthi ngibonga kangakanani bezokusela babengeke besho izinteni bawuve beme nje bese ngiyasho khombisa ukuthi uthando lwami engibonga lingangalo abantu ngibonga kangaka yabo ngibakhombe nje konke
bonke Elvovo, o-Elvovo umshunqiso ohlenga umhlaba oqulubuse othobekile yabo onkanyiso bebona abantu ukuthi nalo uthande ngibonga kangaka seningahlala phansi ngizwa kahle Mashimane kule ndima yenu yini obona ukuthi mhlambe anisekeki kahle kuyona noma mhlambe into ihamba kahle? Hayi mina mfethu nje ukutshela ngami ngecomedy yabo individually because phela lento le iwomuntu ngomuntu sesingayenza nje sengazi ukuthi eyethu sonke because ifana necalling ukuthi wena ubizelweni yabo mina ngayitshe mhlawumbe nje ngizohlekisa nje kanti khona la engithunywe khona yabo ukuthi wena sizokunikeza iplatform yamahlaya ukuthi uveze lokho yabo lonto so ngeke ngize ngikhulume ngathi sonke futhi ngeke ngikhulume ngento efunwa yimina kodwa ngizokhuluma ngecomedy nalo onginikeza icomedy ukuthi yena uyazi fanele ibe njani yabo lonto leyo uyazi fanele ngithole ini wena ovula iminyango kahle kahle mina mase ngicomplaina yabo ingozi leyo uzozwakuphuca akukho engicomplaina ngakho even mina ngiqala ukwenza amahlaya ukubhala ibhuku lami lokuqala lalibhala ukuthi I'm not doing it for money but I get money if it's worth paying for yabo so angiphushi imali phambili because ngiphushi imali phambili uzogcina mina kunemsebenzi la yabo ama-show amanye engangithi ngizowadayisa kodwa engithi mangabe uthi hey kune-fault lapha kune-fault ngeke ngize ngikhiphe ngumuntu oyi-perfectionist yabo mhlawumbe ngiyakoverdo mhlawumbe kumele ngiwakhiphe kodwa sengisho ukuthi omunye wayezoyidayisa injalo ngenxa yemali yabo so mina angiphushi imali phambili kuwukuthi ngifuna lento le kube yiyona eyidonsayo imali mayidonsa indlela eyidonsa ngayo kodwa futhi-ke ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi he will provide and he does provide. Siyabonga kakhulu bhuti wami sibonga ukuthi namhlanje sibe nawe azivakashela la kwi-Select Africa TV. Sijabulile mfowethu sikubongele futhi sikuhalalisele na kwindondo. Ngiyaqala nokuyibamba iyasinda babukeli. Ya khona iyasinda mfowethu kuyidlanje. Awubonga ababukeli ekhaya. Ubonge kwi-Select Africa TV. Ngibabuke. Ya babuke. Phela ngithi ababuke. Hayi. Yeah. Ngicela unibuka ababukeli. Yeah. Abadala ngicela ubahlonipha. Ngenzela izinsuku zami njalo. Ukuthi zande. Nje lapho ngiwumuntu ohloniphayo ngesikhathi ngihambela amakhaya. Ngihambe nginqonqoze ngene ngifike ngihloniphe. Ngihloniphe bese ngiyaphuma. Ngiyohlonipha futhi kwenye indawo futhi. Ngizoze ngiphazamisa. Amanidla ningaqhubeka nini? Kodwa nje ngizohlonipha makhona ningingakhona. Ngihlonipha futhi ngiyathatha lokho. Kodwa nje ngiyabahlonipha kule emakhaya ngiyabonga kakhulu ngokungivotela nokungisupporta njalo. Team Ship, Team Gonzo, Team Yenzeka leyo nto, Team Ninganingani into yayo. Baningi Team Fingerbender, yabo Team Yenzeka leyo nto. Ngiyabonga kubo bonke abantu nabaqala manje abazoqala manje ukungisupporta. Welcome to the team. Yeah. Team Fingerbender. Team Fingerbender, Mr. Fingerbender. Yenza kanjani lento yakho? Fingerbender ngaqanjwa uKP. Athi ama-KP lo oculayo. Yes. Ngaqanjwa yena lo assist. Ngangisegoli. Manje senza njani? Ukuthi nje ngiyanibingelela emakhaya ngithi shik. Babukeli be-Select Africa TV benginayo Siyanda Maphumulo bafowethu. Siyabonga kakhulu ukuthi niyiseke lensizwa nihleze niyiseka njalo bafowethu. Siyabonga bhuti wami. Ya siyabonga kakhulu nabaka KZN Entertainment Award. Ya siyabonga nabaka TV Africa. Select Africa TV. Select Africa. Ubatshela ukuthi abasubscribe lapha abalandi. Ni subscribe nje ngayo yonke ihuman enitholayo. Subscribe. Hayi ngiyabonga. Ngiyabonga futhi ngehuma yakho. Futhi ngiyayibonga ihuma yakho.